Siyabingelela. Besicela ukuthela namhlanje ngoba siyabona impumelelo kangakanani. Hawu ngiyabonga kakhulu. Umcimbi wempumelelo hayi ngenxa yami, ngenxa yabantu nabaxhasi abenza ukuthi lo mcimbi ube. So kumele ngibonge bona kuqala abantu, but so ngibonga abantu ngibonge ongabonwayo. Okuyena umdali wezinto zonke ngoba uzokhumbula ukuthi lena zonke lezi insuku, but uNkulunkulu wabanga izwi langana namhlanje. Kwayimpumelelo njengoba kuyimpumelelo. Siyathokoza kakhulu. Yeah. The 1KZN. Siyabonga. Mawuqhathanisa le micimbi emithathu endlule nalowo wamanje ngakhuphuka kangakanani izinto obona usaphele uyiphupho manje Wena ngokwakho ubona kukhuphuka kangakanani? hayi kabantu yakho kodwa ku-right ukuzwa Ngamanye amazwi ubuza into yaziyo. phela hlele senza Yeah. No, ngibona ngathi mina lo mcimbi ukhula inyaka nonyaka. Compared to last year, lo phezulu ngamalengi. Ngiyathola uma ubuka abantu indlela abaphume ngayo. Sibonga abantu kodwa udumo silusa kongabonwayo. Siyabonga kakhulu. Hayi wena kuba uzibhukhe ngamalini? Cha mina ngibukwa. Ngizojabulisa abantu. For free. Uyivolunteer. Ngivolunteer ngempela futhi. Wethu. Angeke Lelo thenge just perform. angivamisile ukuchaza ngoba ngifuna khona ukukushiya udidekile. Mase ngikunikeza ama-answer manje uzoyitshela ukuthi uhlakaniphile kanti ngoba ngikunika ama-answer. Kumele ucabange nje ubone ukuthi uzothola ngani. Yabo. Ngikuthanda khona udideke kunjena. Engathi ungaqhubeka nje udideke kanje. Awusuka. Awumshubo madoda awu. Izinsimbi endala iyabhala izinsimbi endala. Ngeyindondo ezimbili nje uphawule kancane nje amabili amathathu kuphela. Ngidlulisa ukubonga kakhulu iy'ndondo abanginikeze zona beqhubeke bengiseke njalo. Ngiyohlezi ngibathanda njalo nje. Siyabonga baba. uyaphela futhi Imizamo yami ukuthi ngifuna umaskandi manje uye phesheya singalokhu sibanga ithambo la ngoba siyogcina siqeda inyama thina sesixabana sodwa kanti uma sisabalala sibangene emazweni akekho umuntu ozolokhu enakene nomunye edelana nomunye ekubeni shaya abantu omunye babhonya ngapha emali omunye babhonya eCongo omunye babhonya eAmerica omunye babhonya eSpain yabona. Yes, asikhulume this is a 4th edition yalo mcimbi wedwalisa mfethu ohlukile oletha into ehlukile ine inspire umcimbi kuwena kakhulu. Ukubona abantu nabantu abasha ngoba elinye iphutha elizolenza kubalulekile ukuthi abantu sejabulele wonke amathalente ungashiyo ukuthi manziwa kuyigcwalisa sesiyazi zobona ubani nobani njalo kodwa abantu abekhethela abantu ukudla kwabo kushintshashintsha ngeke siwaphikise ngoba abantu bengakanani look at the